Uma kwenzeka eqokelwa kulesi sikhundla, uMandisa Maya kuzobe ngasikho okokuqala ukuthi abe ngowesifazane wokuqala ukwengamela izikhundla eziphezulu kuleli. Waba ngowesifazane wokuqala ukusebenza njengejaji enkantolo ephakeme yase-Western Cape. Waba ngowesifazane wokuqala onsundu enkantolo yokwedluliswa kwamacala. Manje ke ungowesifazane wokuqala ukwenziwa inhlolokhono yozoba inhloko yamajaji. Just for the mere fact that you broke the glass ceiling to be able to sit here to do the interview for Chief Justice, we want to commend you. Khathi eqokwa njengabanye babantu abazoba amajaji enkantolo yokwedluliswa kwamacala, uMaya wakhala kakhulu ngokuthi ayikho imigomo ebhekele ukunukubezwa ngokocansi kwabesifazane noma ke ebhekele abesifazane abesuke beyobeletha. I was the first judge to fall pregnant on the bench. And the Department of Justice, which administered the judiciary, then simply did not know what to do with me. Khathi ebuzwa ngokuthi ingabe lelizwe selikulungele yini ukuthi libe nowesifazane ozoba inhloko yamajaji, uMaya uphendule wathi lo mbuzo uyisinengiso ebantwini abaningi besifazane. South Africa has always been ready to have a female Chief Justice. At inception, as you point out, we had strong, capable women. In the Constitutional Court, we had Justice Mohoro, we had Justice Oregon, and we know them, what they are capable of. Lenhlolokhono izoqhubeka kusasa kanti ke ozobe ephekwa ngembuzo kuzobe kungumengameli wamajaji eGauteng uJustice Mlambo.